wolakala ixilongo asasezidileni wolakala ixilongo asasezidileni uyibizile umfoka kwaza bathayiphelele kwimpucuzi uyibizile umfoka mgcineka bathayiphelele kwimpucuzi wolakala ixilongo asasezidileni. Anginibingelele bafowethu kuzona zonke indawo. Umdumazi lo ngimema nje bonke abantu ukuthi bephume ngobuningi siyodibana lapha ya eMoses Mabhida ngomhla ka-30 kuJuly. Ngizobe ngikhona ngiyumdumazi bazobe bekhona nabanye abaculi. Izobe ibulalana live nje ubuzwa nje. Lobe kudlalwa ngephimbo. Siyabonga kakhulu amathikithi ayatholakala ko-Spa nakuzona zonke nje indawo e-advertisiwe kwi-poster. Siyacela ukuthi nifike bafowethu nizosupporta. Kunjalo nje Impucuzeko kamgcineka siyawushaya wena mbukelo yobunge kuyothi bantu wabona siyawushaya wimpucuzeko. Sanibonani sizwe sakithi usaliwa lo mfana wempangeni ledondotho esamthetho ngithi mhla ka-30 July asiphelele sonke kwimpucuzeko sobe sithi bhasopa yonke bathandi bomculo kaMaskandi nje bonke jikelele libingelelwa ugqoko kazwelonke. Ngithi nje bafowethu ngiyacela lapha ngomhla ka-30 lo muntu alibekelwa amazono iWorld Cup kaMaskandi sifikile phumani ngobuningi engizoweseka umcimbi amathikithi aseyatholakala bese ngithi-ke kuyiyona embaqola bafowethu angilali lezi nsuku ngiyazilolonga ngifuna kunijabulisa njengoba kade ngagcina ukubona ugqoko lwenu luphefoma live. Cela niphume ngobuningi lena ke nizoyibonela baze balibone bazobe belibona lapha ngomhla ka-30 benza into yamehlo. Bese ngingakhohlwa ukuthi kuno-70K ubekiwe lapha nabalandeli abaningi nabagqoke kahle nabayiphethe kahle. Ngiyazi ukuthi into ezinhle-ke yizini kuzobe ngaqali ukuthi nimile lapha nje banihlale niwina nje nabanye bathole senitholileke ngisho thola senitholileke angibize igama lamuntu. Ngicela niphume ngobuningi bafowethu nolibuza ugqoko lwenu ngithi luphi bese luthi lona nalu. Ngiyabonga kakhulu. Uyisilima tomushela ngesilungu uyisilima tomushela ngesilungu wena uhlala unginike isikhathi sakho inkinga yami mina ngisheshe ngivalelise wena uhlala unginike isikhathi sakho inkinga yami mina ngisheshe ngivalelise uyisilima tomushela ngesilungu Phone yakho letha mina kodwa ngaze ngikhuluma ngithini ushela kanjani eshe yimlo eMoses Mabhida nguwe lo ubheke esitolo othenga ithikithi bafowethu ngomhla ka-30 July noma kanjani eMoses Mabhida sobe sikhona siyishaya live ingcingo siyishaya nje. Cela ukuthi bafowethu weniphelele ngomningi ke lapha na ke niwebukela iphathasi lenu lesizwe lindlala ingoma emnandi. Cevi wazini yestyle lapha iNingizimu Afrika yonke ngiyabingelela ehlala senzansi obingelelayo usicebo umfana kaDlamini emsingi waculwini. Bafowethu akukho okuningi engiza khona namhlanje ngaphandle kokuzocela nje ukuthi abalandeli bomculo bephume bonke nge-30 kaJuly sihlangane lapha eMoses Mabhida kwimpucuzeko Maskandi Festival. Imkosyamagcokama ngiyaqiniseka ukuthi izobe ikhona ikhuphuka nje kamnandi bukhoma ngoshuna backtrack sobe sidonsa nje amanoni amnandi Imkosyamagcokama edume ngawo. Ngizocela nje ukunxenxa nje kakhulu kubalandeli beNkosyamagcokama ukuthi bephume nje bonke nkalo zonke ngobuningi babo bezokweseka Imkosyamagcokama njengoba sazi ukuthi ke kunemncintiswano yabalandeli eqhubekayo lapha yana. Ngiyacela nje kakhulu ukuthi ulungise umfaniswano wakho ume ngomumo ulungise ithikithi lakho ebese sidibana khona nge-30 kaJuly Impucuzeko Maskandi Festival. Ngiyabingelela bafowethu njani unjoko lo yehobosho mfana waphansi enkandla wathi khona nofukufuku lofudu bafowethu bingelela nje cha bafowethu ngithi umlayezo engudlulisayo la bafowethu nge-30 sicela abalandeli bamaskandi bonke bafowethu abonqede izinto yomfethu ngishuthi abalandeli bamaskandi bonke baphume bafowethu nge-30 lapha eMoses Mabhida bafowethu ngothi lwabo bafowethu ithikithi liyasiyatholakala it's 150 bafowethu ithikithi unjoku uzobe khona lapha bafowethu ishaya hithi amnandi uzobe ngidlala live lapha eMoses Mabhida nana kumzulu uzobe khona naye hayi ukuthi uzobe ngidlala live
ku-backtrack kuzobe khona. So bafethu siyacela bafethu nithenga amathikithi. Ithikithi lilodwa lu-150 uhlala noma ma uyama lapha phansi umphindwe ehlala bafethu siyacela bafethu sicela nithenga amathikithi sobe sikhona noma kanjani lapha uyibizela umculo bafethu Impucuzeko Maskandi festival awu bafethu aningene nonke bafethu niphume nonke barani Maskandi Yemdala kangaka uyakhuluma ukhulumela ukudla yobi wasuka ukushisa wamadoda ujeze elikhulu lo noSikhevane abafana bakaMgqumeni mhla ka-30 July eMoses Mabhida kwempucuzeko sebe sikhona thengela ithikithi sidibane khona kuyobe kushipha ikhaya